Wengane zawethu impela ke sinibingelele la kwimbuso City Media ke ohlululeni ke olushasha lapho khona sethi ke ukugilwa kwamadoda nakwi-episode yokuqala nqa kanti ke leli thuba wengane zakwethu silivulele phana ke abantu besilisa lapho khona ke besinikeza ke izinkinga zabo abathe badibana nazo phana ke ngaphasi kwalo ke igama lothando begilwa ke ibona ke abantu ke abazwana nabo bafowethu ngaphandle basikhuluma kakhulu ke isigxomo esihlala kulona lolu daba olukabhuti njengoba ke esibhalele wathi cha awungisize ke webhuti ke ngibhodle ngithole iplatform mhlezi ke nabanye abantu ke bazosondela nabo babone ke ithuba lokuthi basondele nabo ke babhodle ngoba yazi mangaba uhlele nento iye ikudle igcine ke sekubulala ke nasemphefumulweni ingakho ke nami ke ngithi ke ake ngisukume uthi ke ubhoti ke kwakunosisi ke owayizwana naye ngendlela ke eyisimanga futhi ke impela ke behlalisana lena ematohweni njengoba ke ewayitohoza ke engekho ke emakhaya uthi impela ke izinto zabo ke zazizinhle ngeyona ndlela njengoba ke wayesecabanga nokuthi ke ayovela ke emagcekeni ke wakubo ke athumele omalume wenzelo baphela ke ayoba imbali ke enhle futhi ke impela ke ayokwandisa ke umndeni ke wakhe uthi ke webafowethu impela ke zathi ke izinto sazinhle zizinjalo naye ke isaqokelela wona ngamasenti ukuthi ke akwazi bathume ke omalume wathi ke mangaba ke efika ke endlini wow kunomunye umuntu ke wesilisa noma ke impela ke yayingekho into ke etheni ke eyayenziwa ibona kodwa kwabona uba khona lana ikhona ke ukushaya kamanzi uthi ke wazama ukuthi impela ke angakunake ke lokho ngoba ke ayikho into ke ephathekayo ngoyona ndlela noma ke nake wayefila ukuthi cha impela ke kodwa ukhona ke urongo okhona kulento uthi ke bafowethu impela ke baqhubeke bazwana futhi ke kwangabikho kuzinxoshunxosho okwathi ke manga bakuphela nje inyanga ke ezine lapho kona ke wayizothi ke ngenyanga ke elandelayo ahambe ke ayovela ke kuyona ke lentombi emagcikeni akubo wathi futhi mayibuya emsebenzini njengoba ke wayingene ke ebusuku washeshi ke impela ke washayisa uthe mangaba ke fika ke endlini ke ngabo 4 entatha wow umuntu wami nomunye umuntu engamazi endlini yami nengihlalisana kuyona uthi ke wengane zawethu wathi ke mangaba ke fika ke wow bambathe ndawonye izimpahla zebhungu ziphansi omunye ulele esifubeni somunye uthi ke bafowethu ke ngavisana ngangazi ukuthi ke mina ngithini ke mangaba ngidibana ke nalento ngoba ke ngavisana ngaphuma ngathi ukushaya umoya ngaphandle ngabhema ngithi ngehlisa istress ngiphinde ngicabange kahle lento le engiyibonile hake wengane zawethu uthi wathi mangaba ke siphindela endlini wow umbhemlo nangu sephuma empuntsha isamakundane okwathi ke mangaba embuza usisi lona ke azona naye ukuthi hayibo kodwa sithando sami kwenzakalani yini le engiyibonayo noma mhlambe ngiyaphupha hayi mangaba ngiphupha awungitshene uthi ke intokazi ke wengane zawethu impela ke yaveza uthi cha ngiyaxolisa lona ke ombonayo bokumuntu ke engangizwana naye wena ungekafiki empilweni yami manje na ke ube khona la kule ndawo besanda kufika naye eze ngokwamatoho kanti ke besisathintana ngalena ku Facebook wase ke ecela ungibona ngase ke mina ke ngimyalela ukuthi ke afike ke namhlanje ngoba ke engazothi ithuba elona eliright lokuthi mina naye ke sibonane kahle uthi ke noma ke ngazi ukuthi ngenze iphutha elikhulu ngicela ke uthi ungixolele nami angazi ukuthi ngingenwe yini ngiluthwe nje usathane sithana sami ngicela ukuthi ungixolele ngiyazi wona ukuthi kunzima kodwa ke iso lixhoshwa libhekile ngiyashweleza ngiyaxolisa uthi ke nangempela ke ngoba naye ke wayemthanda usisi wakwazi ukuthi ke amnikeze ichance amxolele ngoba ke futhi wayesakholela ukuthi ngempela uyena umuntu lona ke owamnikezwa abakubo baphansi nokuthi ke iphutha vele lehlela ke phezulu umuntu hayi ke bafowethu uthi impela ke bayaqhubeka bayincenga ke impilo nowathi futhi makakhamba ke isikhathi njengoba ke wayethi uzovela ekhaya kwawubo kule ntombi
wabe sike ebamba ke amahashu wakhe wathi cha impela ke emva kwalesigameko angathi ukuma nje kancane angayovela. Hake wenganeza ukuthi ke emva kwenyanga nje impela ke namasonto wawo mayibuya futhi emsebenzini nangu lo wesilisa ukhona endlini manje impela ke bayahefuzela. Uthi engathi ke mangena impela ke lo wesilisa ke wabe eseyidongcula ke inkunzi malanga ke yakhe kuyena ke lo engizwana naye wabese ke ecela uxolo ukuthi ke aze kulendlu le yami azokwenza into enje. Uthi ke impela ke wabese evuma lo wesilisa uthi yebo usisi lona ngiyamazi umuntu wami wakudala nomuntu ke esadukelana naye njengoba ke sengibona ke manje sengilana ke eselongweni. Hake uthi ke ubhuti ke wabese emtshela ukuthi yabona ke mfowethu lona ke umuntu wami nokumuntu ke enginenhlelo ezinzima ke ngaye. Uthi ke ubhuti wabe sexolisa wathi yabona ke mfowethu lana ke ngeke ngize ngibuye ngiphinde nami ke ube ngakaze angitshela ukuthi unomuntu yena ke wangitshela ukuthi le ndawo lena ke yona ke indawo yakhe futhi nje umuntu ke vele ke ongezwani nokuhamba ke qoma wagcina uqoma ke engami. Hey bafethu ke uthi ke ngazama ukuthi ke ngehlise ke umoya ngoba ngangazi ukuthi ke isiqumo engangasithatha ngaleso sikhathi ngenxa yokuphambana kwekhanda sasingangiholela ke endaweni ke embi nendawo ke engashintsha impilo yami ibe impilo ke enzima kakhulu nengingayifisi ukuthi ngingayiphila. Ake bafethu uthi ke wazama ukuthi uphinde ke amxolele ke usisi amnikeze ke elinye ithuba. Uthi ke mangaba ke emnikeza ke elinye ithuba ke bephinde ke bezama ke bencenga yona ke impilo yena ke usisi wawo wavisane wahamba wavulela ubhuti lo ebehlalisana naye wathi umnukubezile ngokucansi. Hey bafowethu uthi ke ubhuti ngempela ke wavela ke enkantolo engalo ke lelicala ke elihamba. Uthi ke impela ke wale attenda cishe ke izinyanga ezithi azibalelelwe kwisishaka lombini. Hey bafowethu uthi icwala ke leli ke lagcina ke impela ke semlimlahla njengoba ke wagwetshwa phana ke iminyaka ke ewu15 ke ebhadla phana ke ejele. Bafowethu uthi yabona ke lena ke into ke engeke ngize ngiphinde ngikhohlweni yangehlela ngibhadla ejele ngibhadla ngaphansi kuthando nomuntu ke engangikholela ukuthi uyena muntu engangithi uyena oyoba ubambo lwami noyokuyena ukuyoba umama wezingane ke zami. Uthi ke yabona manje angisakholelwa ngaphansi kwegama lomjolo ngoba ngafunda kabe ngaphansi kwalo leli gama. Ngiyazi ukuthi ke bakhona abanye ke abafowethu nabo ke abanazo lezi nkinga kumbe ke bahlelwa inkinga ke ethi ayifanele. Mina ke bengithi angithathe leli thuba ngibhodle ke nami ngikhombise ke inhlungu ke engathi ngadibana nayo ngiqanjelwa ke amanga usisi ngangizwana naye ngoba naku phela ke esebuyelene ke nendoda yakhe yakudala wabese ke engizama ukungikhipha ngokuthi mina ngamnukubeza ngokucansi. Kanti ke bafowethu ke usisi lona ke ngase ngimxolele ke izikhawu ke eziningi njengoba ke sidaba lami leli ke singilishareile. Bafowethu uthi ke mina angiziboni ke ngiphinde ngibuyela othandweni sengiright ngimina ngisingile ngimina vele ke ngathi mangaba ngifika la emhlabeni ngafika ngingedwa so ke kushuthi ke impilo ngizokwazi ba ngiqhube noma ke kuna kunzima kuningi kwangilahlekela nempilo yami futhi ke yama kodwa cha impela ke ngaphasi kogama lothando bafowethu mina ngiyaxolisa ngokwangehlele.
Hayi-ke wengane zawuthi impela kusho njalo ubhuti phana-ke sibhalele ngodaba lwakhe olwathi-ke lwamehlela. Mina-ke sengifisa ukuzwa mina ngimbuso City MTV ukuthi ngaba-ke lolu daba lolu-ke nilibona kanjani olukabhuti. Ngiyazi ukuthi-ke baningi-ke abantu-ke abathi babhekana nezinkinga-ke ezithize nabangazi ukuthi bangazibhodla kuphi. Bafowethu iyona-ke platform lena-ke right neningashayela kuyona ningi-imelele ningishelere udaba lwenu ngithi nami ukulifakela izpecs bese ngiyanithulela lona kwenzela ukuthi-ke impela-ke nizobona-ke amava wabantu kulona-ke udaba lwenu-ke olwathi lanehlela. Bafowethu-ke thina-ke simbuso City Media sithi nje-ke sehle ngobonda idibana kuyona ivideo elandelayo.